Ngenza kwethu ngiyethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofanya khona le video kama ngumsizi aka Nkosi yoAti. Noma uqala ungena kule channel qinisekisa ukuthi ucinezela subscribe uzowathola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Udaba kolusematheni lapha engolezo zokuxhumana engine garage ke okubhosh off road ePietermaritzburg odayisa ukudla ubonakala ke kuma camera indoda ke yehle emotweni efike ke ithenga ukudla bese ke ixabana nokhesha ethi yona ijahila akalethe ukudla kwayo baxabana ke nokhesha ithi noma ke ethi kumele ilinde yaze ke yabuyiselwa imali yawo ithe ke seyiphuma nje yakhipha ke isibhamu yamdubula ke ukhesha noma ke ukhesha waphuthonyiswa ke esibhedlela. Abantu abaningi bayakhuluma ke ngalodaba ey'nkundleni zokuxhumana nangomuntu kwakubandla kodwa ke wonke umuntu before athathe ke indlela just pray guys, angifuni ke ukungasho akukhulekwe amasathanzim ke ayahamba ngempela emkhathini afuna ke igazi. Kunabantu abaningi asebejoyinile abafuna ke njalo ukuchitheka igazi, so umkhuleko uyasiprotecta ke each and every time. Just pray ubize ke igama lika Jesu akuvikele ngoba ke hayi lempi yegazi ikhona ke lokuchitheka ke imihla namalanga. Manibheka ke ibonakalisana guys, pray for your protection. Nangomunye uthi ke kwavese kwavuka ke okwami indoda ifuna ke noma ke ingifuna drive through emsebenzini ithi ke hayisuke bengangibizile and ngavese ngafikela umuzwa wesibhamu ngathi nje angiwe. Ngenza kwethu ngiyafisa ukuthi ngizovola yakho nombono ukuthi wena cabe ngani ke ngalodaba. Hlala phakathi ku comment section, mina sengiphuma kanje.